Yes, sanibona. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila bafethu. Mfaka Mkhonzo nibingelela. Asibonga kakhulu ngokuthi nibe khona la kusupporta le channel. Ngiyanibonga nonke ngendlela enisupporta ngayo. Thank you so much guys. Cela niqhubeke nifollowe na TikTok. Abanga subscribe la ku YouTube, please ngicela nisubscribe. Sikhulise le channel. Thank you so much. Namhlanje kwinkunzi isematholeni okuhlelo engihle ngifaka amavidiyo ami kulo la lapho ngisebenza khona ngabantu abasha nabantwana ukubalekelela ukuthi bakhule ngendlela eright responsible babhekane nama challenges ukuba umuntu omusha successfully because ngikholelwa ukuthi as future leaders ibona okufanele kuinvestwe kubo kakhulu ukube nje uhulumeni wethu ukwenza into ebeka kuqala lelizwe ngabe yakuprioritize ukuthi investe kuwo wonke ama program akhona eSouth Africa akha abantu abasha noma ukulekelela abantu abasha as future leaders ukuthi bakhone ukudlula kuma struggles ababhekene nawo successfully. Yingakho sithi inkunzi isematholeni okusho ukuthi umholi wakusasa ukuyo le youth nabantwana abakhula manje. So yingakho kufanele si-investe kubo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ke lana ngendaba yobugebengu, crime. Uma uthanda ungasho ukuthi gangsterism ikakhulukazi ngoba kubonakala engazuthi ikakhulukazi abantwana bethu ikakhulukazi babafana abancane futhi abasafunda isikolo babonakala bengena futhi begxila kakhulu kwi-crime noma ebugebengweni noma ey'ntweni nje zokuphula umthetho oma-drugs and all that. So kufanele ukuthi sikhulume ngalento. Yingakho-ke ngithi ake ngiyenze le video emfishane. Just nje ukubeka abazali esithombeni nama-guardians esithombeni sokuthi empeleni umntwana most of the time uma engena ebugebengweni kuvama ukwenzeka kanjani lokho. Ngoba mhlawumbe abaningi bayazibuza ukuthi le ngane yami ngiyikhulisa kahle la ekhaya futhi ngiyenzela konke. Ngiyaxakeka nje ukuthi kungani all of a sudden ngilokhu ngithola iy'ndaba ngayo ukuthi si-involved nama-gang and all that, sekuyagangwa and stuff, yebo. Le nto engizoyikhuluma la akusiyona yonke cause noma imbangela yokuthi abantwana bangene ebugebengwini. Kodwa mina njengomfaka Mkhonza, after doing my own research noma ekwenzeni kwami ucwaningo lwami njengomfaka Mkhonza oluhlanganisa even ama-interviews engiba nawo nabantu abasha. Ngizokhuluma ngento engiyithola kulolo cwaningo lwami nakuma-interviews mina uqobo lwami engibe nalo noma isikhathi engibe naso nalabantwana aba-involved kulezi zinto lezi noma abake baba involved ey'ntweni ey'fana nalezi. Ukuhlanganisa konke lokho ukuze ngenze wena njengomzali uqonde futhi u-understand ukuthi why umntanami engikhathaza kangaka. Ingabe ngiqale kusiwe? Cha, awuqali kuswanga. Kunezinto nje okumele uzazi kuphela. Right. I-most yabantwana mina ngendlela engiyitholayo la indlela abangena ngayo kule nto i-crime. Isikhathi esiningi ile lento ebizwa nge-bullying. I-bullying ke is whereby umntwana ehlukunyezwa ngontanga yakhe isikhathi esiningi. Mhlawumbe yenzeka esikolweni, mhlawumbe yenzeka nje emphakathini,
mhlawumbe iy'ngane ezingomakhelwane, mhlawumbe iy'ngane eziselokishini elilodwa nengane yakho. La khona uthola ukuthi ingane ilokhu ihlukunyezwe nje umuntu othile noma igruphu ethile yabantwana abathile abanezathu zabo-ke nabo mhlawumpe zokuthi benze lokho. Kodwa i-bullying, ukuhlukumeza umntwana kungafanele. Uthole for example ukuthi esikolweni umntwana umphathise isikhafuthini. Kube khona nje abathile esikolweni abazovele basithathe isikhafuthini sakhe badle ukudla kwakhe. Ngenkani phela akacelwa. Bamphuce amapeni akhe or bamphuce ifoni yakhe uma kuwukuthi unefoni, whatever e-valuable nje anayo. Yayibona, i-bullying leyo. And manje you ask yourself ukuthi makwelokhu kwenzeka zonke lezi zinto kule ngane, uma ucabanga wena kwenzakalani emqondweni wale ngane. Isiyazi nje ukuthi uma ngike ngaya nje esikolweni ngiphethe ukuthi bayangithathela. And manje kwezinye iy'ndawo lezi zinga selikhule kangangokuba abanye baze baphucwe ngisho iy'mpahla-ke manje. Uthole ukuthi uthengele umntwana isigqoko esihle esibizayo. Kodwa uma ebuya ntambama esikolweni asisekho leso sigqoko. Khona abasithathile. Noma behamba la emgwaqweni sebeya esikolweni bamthathele. Leyo anger eyenzakalayo engqondweni yalo mntwana bese futhi kuzo-eda mhlampe nokuthi uma efika ekhaya nawe njengomzali ufike umthethise, ungagcini ngokumthethisa futhi kwesinye isikhathi uzomshaya ukuthi ngispenda imali yami kule mpahla engikuthengele yona, noma kule jezi, noma le jacket engikuthengele yona, noma lesicathulo wena uyophisana ngaso. Abazali abaningi bakhuluma njengoba ngikhuluma benga-understand ukuthi yini agowe through yona lo mntwana ukuze alahlekelwe yile nto yakhe. So lo mntwana uthola ukuthi manje usune-trauma yale nto eyenziwe kuye lesikolweni, kodwa futhi kuzo-edeka enye i-trauma-ke manje ekhaya esebuzwa ukuthi kuphi ukuthi mhlawumbe aze ashaywe. Ucabanga ukuthi kwenzakalani la engqondweni yalo mntwana njengomzali uma ngabe kunjalo? Kulula kona ukuthi njengabazali si-attack ingane vele uma ucabanga imali yakho ospendile umthengela leyo nto. Kodwa kufanele si-understand ukuthi i-bullying iyona isikhathi esiningi eholela abantwana kule nto lesikhuluma ngayo. Kungani ngisho kanjalo? Ngike ngaxoxa mina nabanye abaku-gangsterism noma abakule nto yobugebengu. Bangixoxela straight ukuthi mina le nto lena angisafuni ukuyenza. Bangibiza ngomalume, angisafuni ukuyenza malume mina le nto. Ngoba vele kwasekuqaleni angizange ngize ngiyijoyine ngokuthanda kwami, kwakuyisimo. Uma ngibuza isimo sani, umzwathi ngahlangana nabafana la ephasishini ngibuye ukuyodlala ibhola ejimini, ngigqokela isigqoko sami asisho isigqoko sakhe or ngigqokela itiki lami lokuthi bangithathela. Uyayibona? Uthi ngaba stressed, ngaphatheka kabi, inhliziyo yami yaba buhlungu. Lokho kwangenza ukuthi manje ngicabange ukuthi ukuze ngibuyise le nto yami engilahlekele yini okumele ngiyenze. Ngoba ngesikhathi bengithathela lezi zinto bangikhiphela immese, bangikhiphela izikhali ababenazo. Vele I felt helpless and then I gave up, bathatha yonke into ngayo ekhaya ngingasenayo into yami engiyithandayo. Therefore kwase kufika kimi ukuthi ukuze ngithole lezi zinto zami mhlawumbe ake ngikhulume nabathile abafana erowundini engibajwayele engicabanga ukuthi bangangisiza ngirekhave into yami engithathelwe yona. Yabona? So vele mangabe esuka lo mntwana uyokhuluma mhlambe nomfana othile noma nabafana abathile ukuthi endaweni bayasatshwa noma uma etshele bona uyakholelwa ukuthi bangamsiza ukuthi ibuye le nto yakhe. Abese uyabatshela bamsize, isikhathi esiningi bayabasiza, uthola ukuthi bahambe bayorekhava leya nto. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo mfana othathelwa leso sigqoko noma lelo teki vele ngumntwana
oyisihlobo noma abamaziyo abafana abathile abakulento vele ye-gangsterism, vele kube naleyo nto ukuthi bayanya lapha, asivele sisiqonde khona siyolanda into zakho, yabona. So mangabe beyilanda-ke lento yakhe, akubi lula le mangabe sebeyilanda kulaba abayithathile, vele kufike kube khona lento abayibiza nge-ghost, kuyaliwa. And uyabona ukuthi naye manje lo mntwana so part of i-fight kanjalo. Mangabe khona ukuthola lesigqoko sakhe ukuthi sibuye noma leyo nto yakhe, necklace yakhe, whatever abebeyithathile ibuye, vele sowuzobathemba-ke laba abamsizile. Naye manje sowufila like kumele ngandlela thile ukuthi kube nendlela engibabonga ngayo. Isikhathi esiningi indlela yokubabonga ukuthi ubahloniphe, ugcine mhlawumpe izinto ey'thile noma bakuthuma nawe izinto ey'thile ugcine ubalalela, ungene kanjalo kancane kancane. So ngizama ukuthini, isikhathi esiningi uthola ukuthi ingane ingena ibisizwa ukuthi idile ne-bullying eyi-experience-ile, bayilekelele-ke lapho, and then uma beyilekelela automatically sowujoyinile-ke kulaba abamlekelelayo, sohamba nabo, uyayibona. Uma unganothisa nje isikhathi esiningi kuba kanjalo, uyayibona. So okunye engikutholayo-ke la ukuthi uma ungabheka labantwana laba isikhathi esiningi abanalesimo lesi sokungena kule nto zobugebengu nani nani, nokuhlupha nje ekhaya nasesikolweni noma nasemphakathini, uma uthi uyalandelela uthola ukuthi bakhuliswa ama-single parent. Uthola ukuthi ukhuliswa umama wakhe, mhlawumbe umama nogogo, uyayizwa leyo nto. Akuvamisile ukuthi uma uthi uyalandelela uthole ukuthi leyo ngane empilweni yayo ukhona ubaba wayo, uyayibona. Their fathers most of the time they are absent empilweni yalabo bantwana. Uma kwenzeka umzali ukhona empilweni yalo mntwana, kodwa uthola ukuthi leyo mntwana uma umbuza nge-relationship yakhe nobaba wakhe, uthola ukuthi empty ngokwalo mntwana, akazizwe enebhondi nobaba wakhe, ufila like akekho nje, ufana nento engekho. Most yabo, mina ngikutshela ngabantwana engikhuluma nabo, yayibona, ubone ukuthi kukhona le gap le kufanele ngabe ifilwa ubaba walo mntwana. For example, kule nto nje engiqeda ukukhuluma ngayo ukuthi mhlawumbe wenziwe into efana nale, bekufanele mhlawumbe ingane igijimele kubaba wayo iyoripota kuye, kodwa is nowhere to be found. Agcine sethola-ke labafana laba abazomenza ukuthi agcine eyiphathi yabo egangeni. So in short ngithini, obaba isikhathi esiningi lokuthi bangabi involved ey'mpilweni zabantwana babo kunomthelela omkhulu kulobugebengu abantwana abangena kuwo noma kulokuziphatha kobuxhwanguxhwangu abantwana abay'thola bekubo, yayibona. And abobaba abaningi abayi-understand le nto ukuthi i-serious kangakanani. Yabo nje mina njengoba ngihleli la, mina le nto ngiyi-understand-a ngani na? Uma ngikhumbula ukuthi mina personally, my father passed away ngimncane kakhulu at age 9, if I'm not mistaken, yeah, cishe at age 9. Mayishona ubaba ngikuleyo age leyo, kanti vele ebevele engumuntu ohlala esemsebenzini kude nasekhaya, uyabona. Befika nje ekhaya ngama-weekend, mayefika Friday, Sunday uyajika ubuyela emsebenzini. Isikhathi esiningi vele sihlala nomama, uyabona nje, siphila under umama isikhathi esiningi, umthetho wamama and all that. Ubaba kubaye leso sikhathi nje mayefikile aphinde ahambe. Kodwa-ke besebenzela ubaba, enza yonke into, esisapota, but kunaleyo gap ebikhona kimi ukuthi ubaba angikaze ngibe nesikhathi naye sike sibhonde, waze washona. Yingakho-ke kimi kuvele kube lula uku-understand ukuthi i-impact eba khona uma ngabe ulekha ibhondi nobaba wakho ingakanani, uyayibona. Because even now sengimdala manje, ngikule age engikuyo, kunezinto engiye ngithi mase ngixakekile impela ngithi eish ukuba ubaba bekhona,
Yebo. Nazo le ngane indlela ezifila ngayo. Yebo. So yingakho ngithi enye into evama ukuba nesandla ekutheni ingane ibe involved kulezi zinto lezi engikhuluma ngazo. Ubaba walowo mntwana usuke engekho empilweni yalo mntwana. Yingakho sihlezi sikhuthaza obaba ukuthi try by all means to play your role enganeni yakho. Uma kuwukuthi ubaba uyasebenza, ubaba ule kude ngomsebenzi. Ungagcini ngokuthi mawufona ufonele umkakho kuphela. Umbuze abantwana, ungagcini lapho. Faka i-airtime enough ukuthi uzothi mawukhuluma nomama wakwakho. Kodwa kuleso sikhathi leso before i-drop ifoni, umbizile at least umfana wakho. Ngizoba specific. Nawo amantombazana ayakudinga njengobaba, but isikhathi esiningi amantombazana aba close kakhulu nomama babo, but nawo ayamdinga ubaba. Kodwa uma wenza leyo call yenza sure ukuthi awugcini ngokukhuluma nomama womntwana, khuluma nomntwana, bonda nomntwana. Futhi umtshele umntwana ukuthi uzofika nini ekhaya. Makunokwenzeka ungaze kwesinye isikhathi uyifake imali makuvalwe izikole ukuthi akuvakashele. Kuleso sikhathi ekuvakashela usenze futhi isikhathi sokuthi nibe together naye umntwana. Ngixoxe nje ngempilo enormal, uthola izinto ezithile. Leyo nto leyo imenza afile ukuthi nginobaba engingaphephela kuye ngesikhathi esinzima. Kodwa once umntwana waba nale feeling ekuye yokuthi ubaba akanginaki, ubaba akayingeni yami. Umntwana unendlela yokuthi azifunele umuntu ozodlala leyo role ongayidlali wena baba. Yingakho izingane eziningi uthola ukuthi ziba kule simo. Okay, abanye abantwana vele bobaba uthola ukuthi abanabo, sebashonile noma nje azange ake ambone nokumbona empilweni yakhe. Bahlukana nje kudala nomama wakhe, akuxhunyanwa nje total. Kuba nzima. Ngizama nje ukuveza ukuthi leso sithombe leso sikanjani. You understand? Yingakho-ke kuqhamuka thina njengomfoka Mkhonza siba khona la ukuthi kubantwana abanjalo ukuthi vele ubaba is nowhere to be found and stuff. Mhlambe bese siyangena ukuvala lawo magephu. Mina ngeke ngibone nje mangihleli nomfana omncane sixoxa la. Masiloko engijwayela ngimbone ukuthi uyakhululeka impela futhi uyazizwa ukuthi uhleli nobaba. Nakuba ngingena ubaba wakhe kodwa le conversation esiba nayo uyambona ukuthi ukube kuya ngaye ngabe i-conversation noma ingxoxo between yena nobaba wakhe. I can feel it mangabe sixoxa ukuthi ikhona lento yokuthi lo mfana uyangizwa ukuthi siyahlangana nenkulumo. Futhi ey'ntweni nami engiyikhulumayo naye kuba khona lokho ukuthi uyazizwa ukuthi unobaba manje la eduze kwakhe. Kodwa wena baba wakhe ukuphi? Yinto okufanele siyazi leyo bafethu ukuthi ey'meni esibhekene nazo zemsebenzi, umsebenzi itholakala kude and stuff. Akungabi ne-excuse yokuthi mina kufanele ngiyosebenza ngihlala kude and stuff. Ngani uyakhona ukuthi ukhona kude le uxhumane nomkakho? Why ungaxhumani nabantu abakho? Khulume nabo efonini. Babhonde nawe, bakutshele izimo ezithile. Futhi ubatshele ukuthi makukhona into ethile abafuna ukuyishara nawe bakutshele. Futhi ukwenze nawe ukuthi wehle kwesinye isikhathi uzobabona. Uma wehla ungehlele umkakho kuphela, wehlele nengane zakho, especially ingane yomfana. Ungathi mawehlile ubuye eGoli noma eThekwini uze ekhaya uzojike ungakaze uphume uthathe iwalk nomfana wakho. Ungakwenzi lokho. Thatha iwalk nomfana wakho. Thatha iwalk nentombazana yakho. Nike nihambe nje nilapha lapha emadlelweni uyolusa naye ngalelo langa ufikile. Nixoxe. Yabo? Niye lapha niyobuka ibhola naye nixoxe and stuff. Yabona? Khona into impact okuzoyenza lokho enhle kuleyo mntwana. So angidlule kule phuzu labo baba. So okunye ke nako yabona uma ngabe ingane ekhaya iloko iphambuka yenza ama mistake and stuff. Wena mzali ube ngilo ugxile nje endukwini. Ozosho ukuthi thina sakhiwa induku.
induku eyasenza saba yilento esiyiyona namuhla. Kusho wena. Ngicela ukubuza one thing. Ube nje honest. Ngale yankathi umzali wakho esakubhaxabula ngaleyo nduku, ekuxebula akushaye uze ube bovu uye esikolweni unemvima. Waku-enjoy yini lokho wena? Did you enjoy it? Wawumbheka kanjani umzali wakho uma ekushaye ngaleyo ndlela? Kwakufika kanjani kuwe mangabe kukhona okwenzekile okuyiphutha kufanele ukuthi uyobhekana nomzali ngalelo langa ekhaya? Kwakuba ne-fear ngithi wamsaba. Kube naleyo nto nje and stuff. Leyo nto-ke leyo siyibiza toxicity, toxic. Isoku-toxic leyo relationship. Uma kuwukuthi wena njengomzali ukholelwa ukuthi ingane njalo uma yonile kufanele uyishaye. Abanye abayishayi kuphela, ihambisana ney'nhlamba induku uma ishayo leyo ngane. Hambisana ney'nhlamba. Bizwa ngalokhu nalokhu. Leyo ngane loyo ngifuna ukukutshela-ke mzali ukuthi wena ngokwakho, ngomlomo wakho nangezandla zakho uyayiphusha away, uyiphushela kuyo lento othi uyikhuza kuyo. Leyo nto leyo kufuna kube into yokugcina oyenzayo, nakhona uma uyenza futhi uyenze ngothando. Uma ngabe uyishaya ingane, uyishaye ngoba kufanele futhi uyishaye ngezinga elifanele ingane ngothando. Kufile yona ingane ukuthi umzali wami ungishayele bekufanele kodwa. Uyayibona? Onguye wangixwayisa wangitshela ukuthi uzokwenza. Hhayi ukuthi ingane ibulawe ngenduku, kwaziwe nje ukuthi wena azasho omunye umzali mina angikhulumi nengane, ngikhuluma ngenduku. Awusuvele wayimosha ingane yakho. Uyiphushela ebubini kanjalo. Asali ukuthi uyidiscipline kodwa kufanele ukuthi ucabange ujule uyibuze wena ukuthi ngalesa sikhathi leyo nto isenziwa kuwe wawuyi-enjoya yini? Kukhona yini into eyayakheka kuwe ukuthi ngempela njengoba sengishayiwe, uyabona, ngoba wawuba nayo i-anger yomzali uma yenze leyo nto. So ngifuna ukukhuluma nje ngaleyo indaba ukuthi uma ulokhu uthela ingane ngenduku, mina njengomfowabo Mkhonza ngibona ngathi usuke impela ulokhu uvulele nje isigubhu sapetroli emlilweni. Uyayibhebhezela lento ukuthi iye phambili. Uyayibona? Nangu okunye, abantwana abaningi othola ukuthi bangena kulezi zinto lezi, ngiye ngathola ukuthi bahlakaniphile, ba-intelligent, banamathalente futhi. Uyabona-ke njengasemakhaya nje nasemalokishini, uthola ukuthi badlala ibhola, bayadansa, benza music, benza nje yonke into ethandwa abantu abasha, banamathalente kodwa ukuthi abazali abalinakile ithalente labo. Bathi umntwana uyabelesela kumzali, ngicela ungithengele amakhokho baba noma mama. Ungamnaki. Le nto uyayithanda yena. Kodwa wena ngoba uyibona ibaluleke kangakanani awuyixaki. Uthatha imali wenza okunye ucabanga ukuthi wena ku-good for ingane. Awumlaleli nokumlalela ukuthi egrawundini ucoach uthe, yabo ungayinaki lezo zinto. Zinake lezo zinto. Ungayithathi kancane. Le nto ethandwa ingane yakho, uma ngabe ithanda ibhola, awunaki ibhola. Ukuye nokuyibukela uma idlala. Uma ngabe ithanda umusic, ukuye uvela lapha kule studio la benza khona music, ubukele benzani. Ulalele nale ngoma zabo. Uyabona? Leyo presence yakho lapho, uyazi ukuthi yenza umehluko ongakanani engqondweni, psychological yale ngane. Kukhona okwakhekayo engqondweni ngale ngane nawe. Leyo bond e-psychological between you nalo mntwana. Lokho kwenza ukuthi noma icabange izinto ezithile kodwa ibe nayo ukuthi kodwa ubaba is always there nami. Uyayisupporta futhi into engiyifisayo ne-dream yami. Bobheka abelungu, yabona abelungu benza yona le nto engiyenzayo. Thola beshova amabhayisikili nabantwana babo la mgwaqweni. Into ethandwa yingane zabo most of the time. Bahamba bayibukela uma idlala abo-rugby lapha sijima nje. Yabo? Bahamba nazo. Bo-cricket nani nani. Nathi singakwenza mani. Yabo?
So ukuba lapho nje ukubonakala kulawo mathalenta umntwana nawo wasapothe futhi awazi kwenza muphi umehluko empilweni yalo mntwana. Abantwana abaningi bayafuna ukuphuma kule nto asebengene kuyo yobugebengu nani nani, bayafuna ukuphuma kodwa kunzima ukuphuma lapho. Uyazi why isikhathi esiningi ngithola ukuthi kusuke kuney'koloto asebenazo lapha. Le nto ifana nokuba kumashonisa, yebo, akuphumeki kalula. Kusuke kunezinto ey'thile manje okuwukuthi ufuna ukuphuma lo mntwana kodwa manje kuney'koloto azenzile lapha okungeke aphume zingakakhokhelwa. Ngaba ezemali, ngaba ezelidakamizwa abayidayisayo nani nani. Kungaba ezinye iy'koloto zokuthi yendoda kuningi esesikwenzile nawe so. So uma uphuma la asithembi ukuthi mase ungaphandle uzosi-expose-a sigcine sisenkingeni ngenxa yakho. Yingakho abanye baphuma ngebhokisi and ba-aware abantwana ngalokho. Yingakho isikhathi esiningi uma wathi uyazama kumlekelela ukuthi aphume kube nzima ngoba lezi zinto lezi mina engizibiza njengey'koloto, ama-debts okufuna akhokhelwe kuqala, akulula. Le nto lena-ke kufanele ikunike umqondo njengomzali ukuthi ingane yakho nakuba yenza le nto isenawo umqondo futhi iyazi oku-wrong noku-right. It's just that ibambekile la ibambeke khona, yebo. Akufanele ukuthi umbuke njenge-criminal lo mntwana noma njengesigebengu. Kufanele ukubuke lokwenza kwakhe lezi zinto azenzayo njenge-cry for help. Kubuke njengesimo sokuthi umntwana wakho kukhona into ayilekhayo noma indlela yokumemeza ukuthi ngidinga usizo. Uma ubona nje ingane yakho ingena ebugebengwini noma lezi zinto zama-gangster, wokwazi ukuthi that's a cry for help. Isuke ingane yakho kunento ethile ezama ukukukhombisa noma ukukutshela yona ukuthi kukhona into ethile eshodayo empilweni yami, ngidinga i-attention yakho. Hhayi ukuthi umbuke njengesigebengu. Akusiyo isigebengu leso, ingane edinga usizo lwakho ne-attention yakho. Yilokho mina indlela engiyibuka ngayo. Kuningi mani engingakusho kodwa nje kulesi khathi enginaso sincane kakhulu. So abantwana banesidingo sokubhilonga. Yingakho isikhathi esiningi befuna ukuy'thola baba segruphini ethile, yabona. Le nto ifana nawe njengomzali, angithi nawe uyathanda ukuthi uye esontweni waziwe ukuthi usontaphi. Igruphu yakho leyo, uyayizwa leyo nto? Esitokfeleni, igruphu yakho leyo. Une-team yebhola oyisapothayo, igruphu yakho leyo. Nabo le bayibheka njengegruphu yabo, banama-reasons. Ufuna u-understand lama-reasons ukuthi bafune ukuba kulama-group abakuwo. Kukhona okufanele ukuqonde ukuze u-understand ukuze usize umntwana akhona ukubhekana nalesi simo successful. Ngokuthi u-understand kuqala ukuthi naturally nje sonke we do have a need to belong somewhere in a group or setting or something, yabona. So nawe njengoba nje ngishilo ukuthi une-need, unesidingo sokuthi ube nebandla okulo. Isidingo lesi sinatural nakuba kunjalo. Khona into irole okuyidlalayo lokho empilweni yami. Ufuna nje uku-understand lokho. So ukuze ukhona ukuthi ukhona ukusiza lowo mntwana, uyabona. So ngike ngathola ukuthi mangixoxa nabo-ke la ukuxoxa nabo kanje ngiyakubona ukuthi kuyi-therapy. They are offloading. Bakhuluma izinto abangaze bayikhulume before even ekhaya nani nani. Mangixoxa nabo ubona ukuthi hayi bayasizakala futhi bayabhonda nami ngoba ngesikhathi sixoxa nabo kukhona into i-chemistry eyakhekayo between mina nabo. Le chemistry le ngize ngisho ngenhliziyo ngithi ukube Nkosi yami lo mntwana bexoxa noyise. Le chemistry le okuthi yakheka between mina naye kube nje i-chemistry yakheka between yena noyise, ngabe lokho bekuzoba usizo kangakanani, yayibona. Asi-avoid-ke bazali ukulokusima phambi kwengane siyi-lecturisha, siyitshela okufanele zikwenze. Ake sizwe zona, zize nama-solution zona, ziveze zona ama-solution isikhathi esiningi enkinga yalabantwana asuke kuyo umntwana lawo ma-solution
Kodwa thina sifuna ukuza kubo engathi yithi esiphethe ama-solution. Cha, yibona abawaphethe. Ngiyabonga. Ngicela sixoxe ngalokho. Thank you so much.